Lolu suku alusho lutho kuPatrick Kopano oneminyaka engama-69 owayesebenzela iGreat North Transport njengomshayeli webhasi. Akaze ayithole imali yakhe yomhlalaphansi sebenzele lenkampani iminyaka engama-26. Uthi uzizwa engakhathalelwa uhulumeni abe usebenzela. Asijabulile neze njengabasebenzi asebathatha umhlalaphansi. Lo hulumeni okhona njengamanje awusishayi indiva. Inkinga esinayo ngemali yethu yomhlalaphansi akekho nhlobo ixazululayo. Uhulumeni wesifundazwe waqala uphenyo lwangaphakathi emva kokunyamalala kwale mali ngo-2018 nalapho kwavela khona ukuthi le nkampani ibisebenzisa imali yempesheni yezisebenzi uqhuba izidingo zayo zemihla ngemihla. Kusenjalo izikhulu ze-GNT zithi seziqalile ukukhokhela izisebenzi. We can confirm that out of a population of 1,176 people that we promised to pay back their pension money, we have so far located 776. In other words, by the end of March of this year, we have already paid 776. Kaninhlangano emelele zisebenzi yakuphika lokhu. Since they pronounced the issue of payment, workers of Great North Transport, they are not yet received any payment from GNT or from the liquidators. We don't have any communication with the Premier Office. Lenkampani yamabhasi kusalindeleke ukuba ikhiphe omunye umbiko mayelana nophenyo lwayo ngale mali.